Mkhathi isithembu. Isithembu akusona ukuthi esenkolo. Cha sengisho iposition yenu. Nesithembu. Athina ayikho into ethi umthetho esontweni. Ekuphoqa ukuthi igama isithembu. Yabo? Isithembu sekuwuthando lakho wena ndoda. Each and every time ushembe uma eluleka amanazareth uyasho ukuthi madoda musana ukuthi manifuna ukuthatha isithembu bese nifika komyeni nithi kushumi. Ayekho mina umuntu engimthuma isithembu. Uma ukuthi wena uthanda isithembu ukhuluma nomkakho. Uma evumele yakuvumela uma engavuma akavuma. Ngoba ukwazi ukuthatha umuntu wesifazane wesibili ngenkani. Umkakhe engavumanga obvious uzowudla ushefu lomfazi omlanda. Yeah, shembe phela ukhuluma iqiniso. Uyabona njengoba engavumi ukuthi umthatho wesibili wena mawusuphoqa uzowudla ushefu. Ungcono avuma akulungile baba ungamthatha. Nivumelana. It's not ukuthi into yakashembe, yabo. Isithembu into nje yomuntu noma imuphi. Yabo. Isizathu esasenza kwaZulu abantu bakwaZulu bethatha isithembu sinye. Njoba ngithi abantu ababehlambulukile. Abafani nathi. Indoda kwaZulu bebakha ngembele kanjani. Mhlawumbe umnumzana mayakha umuzi akhe izindlu about 10. Uthola kodwa la ekhaya unkosikazi munye mhlawumbe ingane ezufo. Bese uyibuza lezi zindlu ezinye yilalo bani ezabo. Abantu baZulu bebazi ukuthi kuzofika nangu mfowethu uzovakasha. Angikwazi umfowethu ukumlalisa endlini yami la engilala khona nomlamo. Kunendlu eyivakashi la ekhaya. Uyabona? Kulofika umuntu edlula ngendlela. Uhlwele. Athi ucela ukubeka ikhanda. Nansi ayidla ithi ihlanzekile ayinamuntu. Angeniswe khona umuntu wenkosi ingena la simlethele ingubo, amanzi uyageza uyadla, uyalala. Manje thina sakhe indle yodwa. Uyafika ufika umfowenu asakhuluma ngomuntu wangaphandle. Ufika umfowenu awazi uzomlalisa. Uvakashele. Uze emzini kamfowenu. Sewunenkinga manje ukuthi kufanele ngikhulume nonkosikazi. Unkosikazi awolala nezingane ekamereni. Umfowethu azolala nami elaweni lami nomkami. Yayibona inkinga? Yeah. Unless mahlulwa yilokho kusho ukuthi mina nomfowethu sizohlala la kusofa simbathe amanzi. Yabo? Ukuhamba ngeenyawo kaShembe. Cha ngiqede. Oh, asikayiqedi. Oh, isase. Ngitshengisa ukuhlambuluka, mhlambe nangeni ilanga yokusiza. Yes. Mabakha omkhulu. Bese umkhulu ebe nendle yakhe. Yes. Iyeke le kamama nobaba. Thina siqala manje efundisweni ukuthi indoda ilala nomntwana endlini yayo. Yeah. Esizulwini indoda iba nendle yayo. Ingakho uzothiwa khona indlu yamkhulu khona indlu kababa, indlu yakho. Yes. Bathi omunye ngani ugogo indlu yogogo iyo. Umkhulu akahlali nomama endlu. Yeah. Gogo uba nendlu yakhe, umkhulu ebe nendlu yakhe. Why umkhulu eba nendlu yakhe yedwa? Kunesikhathi la kufanele axhumane khona noyise noyisemkhulu. Ngebe wazi ukuza kuye nomkakhe kaMariya. That reason amathongo ethe engasakwazi ukukhuluma nathi. Fica ulele nomkakho la 31 days. Umkakho useyinsukwini zakhe ulele naye la embedeni. Ngesikhathi engcolile nje obelele nawe obvious nawe usungcolile awusahlambulukile. Abakini bazophila ukukhuluma kanjani? Yikho siphila isikhathi esincane sifa sino 40 bantu hlezi singcolile ahlambuluke. Lawo. Kanti leli khehla njoba lilala lapha liyazi ukuthi okay uma sibani bami uma esensukwini zakhe vele ngilapha engutsheni zami ngihlala ngedwa. Ubeza la ngoba engivakashele kuzokwenziwa lokho kuzokwenziwa namhlanje ngakusasa ubuyela lapha ushiya ucleanile endlini. Mhlambe Mr. Khoza usachaza lokho, it seems like lento ngathi indoda nendoda kunesikhathi la icommunicate khona nabantu abadala even mhlambe yona isuke ingekho aware. Yeah. Mhlamba awuyichaze kahle la. Uyabona uma uyindoda mfowethu ubekiwe njengephoyisa emzini kahle. Kunezikhathi la abantu abadala abafikayo belethe umyalezo. Abanenhlanhla abanye abantu lifika ithonga ehlile emini ezokukhulumizwa ekhaya.
mhlambe la phezulu ophahleni lwendlu kuthiwa mfana sicela wenza ukuthi nokuthi yabona omunye limkhombisa impawu for instance thothi uhleka nje uvela uze kunuka utshwala unuke lo utshwala nje emakhaleni ungazi ukwenze njani hayi ukuthi uyaphuza wena kwesinye isikhathi uzokunuka ugwayi wamakhala khona izalukazi ezifikile khona umyalezo efuna ukukhuluma nawe akuhle uthatha ugwayi wena ubheke cha thatha phela isinemfu uhamba usithenga bese ushisa impepho uthela isinemfu empepeni bese ucha abantu abadala ngicela ungikhulume ngoba ngiyeza ukuthi nikhona senifikile ma uzwa kunuka utshwala emakhaleni kuwe ma engakwazi umkakho ukugaya thenga ijuba uyolithela lapha emsamo bese uthi khulumani bo baba nomkhulu ngilalele ngithini ngeke lingaqhumi itho ngalikhuluma namhlanje kwanda izangoma siyahlola ingoba thina sisakwazi ukuxhumana nobani nabasemakini ukuba thina sisahlambulukile njengomkhulu ngabe izangoma iningi kangaka phandle ayijuli well manje ukwanda kwezangoma ukuhlupheka lokho ngoba nazo ayisizi nazo kwenzeka njengoba kwenzeka kithi ngani na isikhathi sokufika kwethonga sokuxhumana kwakho nomkhulu bakho asikho hlezo namathelene nomkakho futhi lapha ekhaya umkakho to cuddling yeah umkakho la ekhaya akazazi noma unkosikazi noma uyintombi sivele thina igceke lihlonishwa kakhulu even amanzi okugeza la kungaveli wathi buphansi khona imizi efile through ukuthi emagcekeni igcwele insila yamakhosikazi phansi unkosikazi uyageza la endlini avela phuma athi bu egcekeni athela insila yakhe egcekeni la kuhamba khona abanumzana begceke uyazi Mr. Khoza usalapho khona omunye umfowethu wake wakhuluma into wathi yena unkosikazi wakhe even ngisho kuthiwa bayalala akamvumeli ukuthi angene nje embhedeni elibhojozi uthi kumele ahleze egqoke ipitikoti idebate mayiqhubeka uthi lento ukuthi aphushuzele nje usuke ukudisrespecta abantu abadala la ngoba abahlezi bekhona phela la egcikeni kumele ahlezi ehloniphekile kubona ngisho ngabe kuthiwa seliwa ekamereni mhlawumbe wathi izotheko uyabona lapho webhoti lo mfowethu wayeqinisile ngoba hayi njengoba nembethe la bese uzovuka umkakho ake sithi mhlawumbe ekhala ingane ekamereni wapha sesakhala ezindleni eminyanga eminingi khala ingane ekamereni ungeneke enqulu yabo nangu uyaphuma uyehle embhedeni uyobheka ingane lendlu ngokamoya liyafika ithonga mhlawumbe kufika izalukazi nazo idonsa ilomsini kwesinye isikhathi ikhala nje ingane izumoya oshisayo kanti mhlawumbe kungena umkhulu la endlini ufuna mina yabo bese ingane icindezeleka nangu kumkami uphuma uhamba uyaphushuzela uhlangana nale nomkhulu yeah uzohlangana nomkhulu bese umkhulu awu lo mfana kaganwana ihlaza lentombazana noma iyamehlula ngono simthathu indodana wethu bashuthu yabo usenkingeni kanti kube yabo uma ehleze leli pitikoti likhomba ukuthi uyazi ukuthi lapha ekhaya yena unesidwaba limele lesi sidwaba salapha ekhaya ngoba noma ebhince isidwaba ayithi asisasho lezi yazakudala ifikana khona lezi sebeyifake encane ngoba phela manje kuyasetshenzwa leso sidwaba usikhumula ngoba engena embhedeni bese ngena-ke aphinde njani mayevu isibuyisela akwazi ukuphumela phandle singekho emzimbeni ngoba ingubo yakhe yala ekhaya agana nayo uma eke wazi waphuma egcekeni waphuma ngaphandle ukhomba ukuthi lo muzi akasawufuni useyothi noma efile kufanele kuhlawulwe ngenkomo ngoba wayesadivorce ngokolimi lwesingisi suke ekhomba ukuthi uma kodwa ulahlile umuzi bayeselahle isidwaba sendoda mthanda udabeni lo sihamba ngenyanga oh yes uShembe wafika la kuleliswe lenkolo eyivula umqalo wendlela wonke umuntu wayeqoqa isicathulo futhi kwakuswengwa waqoqa amasuti ingakabikho le ngubo emhlophe esifakayo
ucela ngelinye ilanga ingubo emhlophe ukuthi yafika kanjani ngoba yethele ustory kodwa ngifuna ukuza kule nyanga kwathi kusekuphakameni eNanda wayesethi ngelinye ilanga evuka nje kuseni wayefaka iwashi la esihlakaleni bathi kabadala bambone ejabule ngalelo langa bengamazi ukuthi kwenzakaleni kubani kodwa bembona nobuso bakhe ukuthi buthothombele ujabule kwathi manje ushaya u9 wayesebiza abantu shaya undweba yakhe wayesethozana abantu abami kupheleze lethathana igubhu nezigubhu siye eDafroad siyohlangabeza abajadu abajadu babesuka empangeni nampela babafica abajadu lapho ahlatshelelwa ukukhulu umhlangano uze kuphakameni bathi makufika wayesethi akhishwa amapiki namafosholo akhishwa amapiki namafosholo ngikhuluma abantu bonke ababegqoka icathulo wayesethi imbanini la esekhomba indawo banibani wathi la kunamatshe amathathu esaseka ngawo umhlaba nobaba umzwane esudala wathi nizomba nikhipha uphu leli lesithathu ningalilobotho umhlaba kaNkulunkulu manje ke nalikhipha uphu umhlaba basebemba bathe mabemba sebefika kuleli lesithathu wayesethi kulungile abaphuma basesilungu esho abantu bangapha umngeni yakhe kusala abakwaZulu zasala insizwa zakaZulu wayesethi likhipheni naleli lesithathu basebekhipha bekhuza isiqubule yize umoya lathi maliphuma wayesethi liginqeni baliginqa etshelwa likhulu balibeka lapha nasemgwaqeni lohamba imoto wawuselubhuku usuyitiyela manje ngakaphezulu wayesethi abantu abami kusukela namhlanje kulo muzi akasekho yophinda ahambe ngesicathulo emzini kaNkulunkulu ngoba sithathe ubungcwele nomhlaba kaNkulunkulu sawubeka phakathi kwethu ayiseqala ngamaNazaretha enzani ehamba ngenyawo ngoba asenyathela masinyathela lathi nokusuke kukhona khona ushembe sisuke singanyatheli emhlabathini kahle kahle yingakho abanye bephila engabathintanga besinda athi umuntu kunede kwaba ungena nje ebuhleni ngasukuma omunye mayibe nenhlanhla omunye ufebe kungiphethe kanjalo kanjalo ngoba suke sesihamba emhlano wakhe uqobo uNkulunkulu asikwazi ukunyathela ilelo dwala elashawa uMose kathathu abantwana bali sayebefuna amanzi wayesethi uNkulunkulu shalele idwala Mose kathathu leyophuma amanzi enwalishaka sikhombisa wayesecuna uNkulunkulu wathi wenze ngathi amanzi akhishwa nguwe yabona ushaya umhlane wami Mose ka7 idwala njengoba uyizwa amakhona athi idwala ekhethela lona idwala lomhlane kaThixo yabo ilokho ke sikuhlonipha umhlane kaJehova abantu be-profit purpose so usenezinto azidayisayo khona la uthini ukuphawula kwakho kuleyo nto le no lokhu kwamathempeli ngicanga ukuthi kwesinye isikhathi nawe nje uyabona ukuthi ulwandle liyangenisa each and every time ushembe babhadisa abantu abangaphezulu kwenkulungwane ukwanda kwabantu izizathu esinhlamba ngithi kuzofuna ithempeli la ukhona abantu abasuke sebebadala bangasakwazi ukuhamba uye ekhaya kiwe enkosini bocelela uNkosi sesinezalikazi eziningi ezinye ngenxa yebanga lendlela ukuthi ithempeli likude ayisakwazi ukufinyelela besiyicelela isiguqo ukuthi sibe phakathi nemizi bese bebekelwa ke leso siguqo leso lokhu kokudayisa engakusho kodwa akekho umuntu odayisayo eNazaretha ophumelelayo ombonayo eceba waye ngeke ecebe ngoba udayisa ngeSabatha imali ethole ngeSabatha ayicebisi ngoba ushembe uthi ningathengisi ngeSabatha shuthi thina kudelela sidayisa ngenkani ngoba sithanda imali lokho kusuke sekukhomba ukusobala ubengazile enkonzweni mina ngizohwela kodwa ngiyatshela nawe uyibona lento nangelinye ilanga uyombuza ukuthi yini abantu abadayisa abashembe bengabinayo imali kodwa bebangaka abashembe dayisa ngeSabatha
Siphume enkonzweni ey'nkulu, inkonzo zaJulayi kumaNazaretha. Siyazi ukuthi esikhathini sizwa phansi kwesihlahla kubhizi. Khethile insizwa. Yeah, ikhethile. Kuhle ekhaya. Mfowethu kunento engifisa ukuyibuza, sithole clarity yakho nje kuyona. Kuke kwaba ney'khalo ey'ningi kubantu abahlukene kuthiwa ekuphakameni kudlala ngey'ngane, zihlanganiswa nomkhulu abadala, kuthathwa ingane ena-18 or ena-20 izonikezwa insizwa esekudla lapha ko-50. Ngabe ngempela kuyiqiniso ukuthi ingane ena-20 kufanele yendele noma iganele kumuntu ona-50 years ngaphezulu? Uyabona ibhodi, khona into abantu abayikhohlwayo ukuthi into uyubona ububi bayo uma uyibukela up until uzungene kuyona bese ubona ukuthi abantu into njengoba ngangiyikhuluma. Iningi labantu likhathazwa yinto abanikazi bayo engabakhathazi. Ngiye ngithi mina zincane izono zomuntu ey'khathaza abanye abantu, kodwa imvama izono ey'ningi ikhathaza umnikazi wazo. Uyabona umuntu uma ake nayo ingane iyakuthanda, uma ikuthanda nawe uyithanda bese nixoxe, yabo ufuna ukwakha umuzi na 20 na 30. Uyabona ngisho umzali wayo le ngane ngeke ayenze lutho. Uyabona umuntu uma esenothando ngabo akekho ongamhlukanisa, ngoba into ezokwenzeka izothi isuka le ngane le ibe yeqe ekhaya. Ayithi yamthanda lo mfana, ithine singamthandi, sibona ukuthi mdala kuyo, kodwa uthanda lunaso stage. Uyabona, iyona emthandayo. Akusukanga wena wayothi hey ngiyakuthanda ngifuna ukuganisa, futhi nelungelo lokunqaba. Manje abantu bayikhuluma lento ezif khona umuntu osuke ehlela ethi wena thatha lo, wena thatha lo. Uyabona, bayikhuluma njalo ngathi ingane ziyaphushwa. Uyabona, why bengakhulumi? Khona umfana mhlawumbe lena ekhethe ingane la yaze yathenga nefoni. Yabo bathulele lapha bakhuluma ngani, bethi awule mhlawumbe uthi izithenge i-iPhone. Uyabona, abagxili ngani lo. Ngelinye ilanga la khona ingane futhi lo muntu lona ngizothi kade bazwana, ngoba thina umthetho awukaqhamuka umuntu usumkhetha ungamazi. Shemba ivala lento yayenza ufike ukhethe umuntu eniqalayo wakho umuzi nomuntu oqalayo ukukhuluma naye ungamazi. Ufuneka umuntu uqala, yabo uma uzogana beside inkolo noma engayinhle kanjani intombi la nyama, funa ngithiwa ngifuna ukwakha umuzi kababa wakho ngayo, funa phela i-background yakho kulo muntu uvelaphi usalwa ubani, funa abantu bangakubo uthole ngayo, ngoba uzobona umuntu wena emuhle la uthi ufuna ukwakha umuzi kanti lo muntu wakwagana mhlambe ulapha nje eThekwini wabulala indoda emakhaya ubalekile ucashile, inzilo wayigumlayeni emgwaqeni wayilahle emgqonyeni amasipala. Uyabona, nalana esontweni uma uzoganwa intombi ufuna ukucela uqala umuntu ulandele, even ngisho esihlahleni lapha kulabo mabegana, awuvela uthi ngoba nakho ngiyambona suku uyahlala. Sewumbonile, landela ke ngayo, nixoxe naye, thola imvelaphi yakho uzaleke kanjani. Uyabona, nala ngumakhosazana uyalandela sabatha kulephi ithempeli uthole. Uyabona mhlambe uzofika ukhulume nawo namhlanje awusabona sisiyena. Hayi wayibuyile. I think we has an expose. Yeah. Well,
ukhona umbuzo ofisa ukudlisa umkhathini sesivala. Sesivala mkhathini mhlambe bowuchaza la ngendaba yengane kanjalo isithembu but bengifuna ukuza la khona ukuthi mhlambe ngisontanani sisesigabeni uzolawula ngoba inkinga ngicanga ukuthi ilahluleka khona thina siya ngenhliziyo umuntu wesimame masemthanda uyabona mawuza ngenhliziyo ukuthi umuntu uyamthanda uthelwa inhliziyo ngezinto ayisona ubuhle bakhe ikwakhela isithombe sakhe uthi hawu kanje kwasha kwacela lo muntu lo kusasa ngeke ukwazi ukumlawula ngoba inhliziyo yakho isuke yakutshela into eziningi ngaye sekude wayivumele lokho imncoma nje kuzona zonke izinto awubonanga wena ufazi ubone yena umzimba wakhe wawusumthatha usuyibuka usuhamba naye phambi kwethu wababona abantu bemncoma bethi umfoko abantu washaya wangalibona ithonga lakini lincoma umkakho ngoba unkosikazi oqothe lona ofika ohloniphekile ahlonipha abalele nanga elanga lomgcaco uyamuzwa phela umuntu ozokwazi ukuthatha owesibili mayelulekwa izalukazi ilapha vela khona phela umuntu ukuthi uzogana owesibili noma ngisagana isikhathi nje kade kuthemelezwa kuthethelelwa laphana nasesicabeni sekushiya ukuthi hayi ke njengoba ungenile emakoti isanga livalwanga ulifice livulile ndoda okusho ukuthi khona usazongena ngesa Sinevusa umhlwenga sekuyabona uyabona yingakho-ke ngiye ngithi mina mawuzogana kufuneke ngathi ungakuthandazela ucele futhi nasemathongeni kube yiwona akulekelelayo umuntu oyobe ezovusa umuzi ngomuntu ozovusa umuzi bakhona abantu ababili nalowo nhlahla umuntu ozovusa umuzi onkosikazi uyakwazi ukubona ukuthi lapha ekhaya ehluleka ngengedwa kulo muzi kube uyena okutshela athi baba thatha umuntu akufunise yena futhi maye nawo amandla yena akulekelele ukumlobola yabo that's true nkosikazi kodwa lona othi mawukhuluma naye angakwazi ukubona iphutha lakhe ukuthi mawuthi naye athi kwesinye isikhathi uyindoda ugcina usugwema umsindo nokubona ukuthi isithunzi sami sosingena silahleka ugcina uphuma umshiyi akuyena umuntu mhlambe sesivala emkhathini ungathini kubantu nje it's large abathanda ukugxeka isonto lakashembe bekhuluma into ezihlukahlukene abanye bathuka inhlamba ku social media mhlawumbe abanye with lack of understanding ama-roots wesonto ungathanda ukuthini bona just to give them i-clarification ba-understande kangcono baliqonde kangcono ibandla mina engingakusho ebantwini ngebandla likashembe noma uNazaretha ukuthi ungabo gxeka into kakhulu ongayazi ngoba unyawo alinamuntu futhi lenkolo ngasho ngithi iyafana nothando uthando liyafana nomoya umoya uvungama uphephethe ubhekise la uthanda khona akekho kwazi ukuvimba nalenkolo injalo uma ushembe ungakembulelwa ngayo musukukhuluma kabi ngayo siyofika nakwena isikhathi mhlambe kungembulelwa wena kumbulelwa ingane yakho ngayo shembe siyofika nesikhathi kodwa nje ukugxeka uyazi okusuke kube kubi kakhulu abantu baye bekhulume bethuka ushembe yabo ushemba ukho nangelodi la ubuzwe khona kuthiwa kuphuma inkonzo yakhe ethuka umuntu ushembe nokungamthuka kanjani mawusufikile kuyenza ucela ufika kunika isibusiso uma umuntu olalelayo okulalela umthandazo kaShembe noma abe awusonto kaShembe ukucela kumuntu othi kade kuvala umhlangano yebo ngicela ungilalelise ukuthi umthandazo kaShembe ubuthini yazi uShembe uma ethandaza uthandazela isizwe sonke sabantu abamnyama izwi lokuqala uthi inkosi yenze izwe lakithi
libuseke libe nokuthula. Akasho ukuthi yenza amaNazareth Yes, yes. ukuthandazela izwe Mhm. bese ethi ngicelela nalabo abasey'imbonini zamatekisi. Mhm. Ematekisini akubona amaNazareth kuphela, Mhm. khona nabangakholwa nabey'nkonzo. Mhm. Umsebenzi wabo bewubambe ngokukholwa nangokubonisana. Uma kukhona la bengaboni ngasolinye khona, abahlale phansi bebonisana. Mhm. Acelela abafundi, acelela abalimi ukuthi isivuno sabo siphindaphinde, akasho ukuthi amaNazareth. Okusho ukuthi nawe wena omthukayo ushaya usuke kubale emthandazweni ekucelela isibusiso. Kodwa ukubiza abantu ngengunguluza No, akucwasa. akungicwasa lo. Angithi yabo lalela. Angithi phela ake ngithi amaKristu. Nathi abamaKristu athi khona abangakholwa, khona abakholwa. Yabona amaKristu ahlukanisa kanjani? Akanalo igama elispecific ukuthi umuntu ongakholwa sothuba. Why sithi ingunguluzi? Uma nje ayithi ugunda ikhanda, ukugunguluzile. Yabo? Ugunda ikhanda inwele azikho. Yabo? Futhi ngiqonda ukuthi Abagunda amakhanda. Yabona bazi ungeze emaceleni isho njalo iBhayibheli. Nala kosisi bakhona bakwenzayo. Bona ke babaleka ngokuthi beplantele izinwele ezifakwa. Yabo? Abanye bahambe bofaka ama-tattoo, which is wrong yonke into leyo. Yabo? Ngoba uma ufunda iBhayibheli ngithi 20-15 uSambu lithi ngaphandle kukhona abathakathi, izifebe, iphinki, idaba, izinja nabenza abakuthandayo. Yabo? Ngaphandle kwezulu, kombuso wezulu. Mfowethu umbuzo wokugcina nje ukuthi njenganomuntu ugcobo ekubukeka libekiwe kuwena amandla akho mhlawumbe ngathi usemehlweni abantu ekudluliseni izifiso zomqalo wendlela izinkulumo eziningi ziyafika kubantu through wena. Akukuniki yini mhlawumbe ingcindezi kwezinye izikhathi ukuthi mhlawumbe sekufanele uphume endleleni oyiyona ngoba mhlawumbe abantu they be judgmental ukuthi awambuke phela umkhathini wenzani njenganomuntu mhlawumbe so we-role model kwabantu abanye inqubo yenkolo bayibuka kuwena njenganomuntu ukuthi usemehlweni abantu. Akukuningi ingcindezi? Ngisho ukuthi nje ngenhlanhla mhlawumbe noNkulunkulu wangidala lento engiyona. Mhlawumbe ube ngangumuntu vele okhonza ubumnandi abe ngiphila ngengcindezi. Yabo? Ube ngumuntu okhonza utshwala wayibhema. But ngaso sonke isikhathi mina noma la ngihamba khona ngibuswa into eyodwa lokho engiyikho. Yabo njengoba ngihamba la kufanele kube yintshumayelo umuntu. Noma ngingashongo lutho ngomlomo. Kodwa umuntu ongibonayo ngedlula akube khona into esalayo kuye ukuthi yazi lo muntu lo. Mhlawumbe ngiyafisa nami ukuthi umyeni wami afane nalo muntu noma ingane yami ifane yabona. Leyo nto nje ehlezi ngibusa anginayo incindezi ukuthi uNkulunkulu wami futhi wami. Ngoba mina ngisho ngafika yabo mina ngafika ngiphuza utshwala. Hayi ukuthi ngizomqala. Ufike ngihlale naye. Kodwa ngiyazi siyothi sihlukana. Ukhona obese ezwile ukuthi bekuthini. Damn upla. Khona obese ezwile ukuthi bengithini. Mina ngifika abantu bephuzile wena say. Bengike ngani inhlanhla ngibamba itoho la Yunisa ngifundisa igeography nje. Zikutshela ingane ifabuza ku Facebook. Ebengiyifundisa. I-hour no 15 minutes. Ukuxoxa nazo. Hayi